Uma singababazi masingakhuluma izinyoni zosijwayela kabi. Inyoni masingababazi singakhulumi izosijwayela kabi. Uma kukhona umuntu okuhlukumezayo la ukhona mfethu, ngithi mina lo muntu ohlukumeza wena ayifuseka indaba yakhe. Ngesizwe ngaye thina. Ngeke sizwe ngezivumela idlozi lakho li-intimidate idlozi lakho. Nawe futhi you mustn't be easily intimidated. I won't going to allow you to be easily intimidated. And futhi kule cala lika sezomeyiwa masingakwazi phela ukuma kobe siyidididi. Lela judge leya, Judge uRatha. Njengamanje uyaphuma baba kulayini. Mina ngiyena umuntu ogxekayo. Judge uRatha ecaleni lasezomeyiwa. Baba uyaphuma kulayini, izwa ngami. Izwa ngami baba, izwa ngami. Umthetho baba. Ngiyakuthanda ngoba ufundile, une experience. Yes, une experience, uhlakaniphile. But ibhadi lakho uthema uhlakanipha, wawusuncika ngasesayidini elwrong kuleli cala kasezomeyiwa. Hayi ngiyakubamba mina. Mina I always appreciate umuntu bengabenza kahle, kodwa Judge uRatha, hayi baba no. Sekusho mina ke manje uKingphaka. Awukwazi baba, abameli bayahlonishwa. Abameli jwabe lapha ya ecourt yakho ngoba wena lapha ya o in charge. Abameli vele lapha ya wena uNkulunkulu wabo. Kodwa abameli lapha ya jwabe lapha ya baba abangenanga by mistake. Bafundile abameli. Bayinqobile ingqinamba. Banabadlozi abameli. Yes, banama clients athembele kuona. Kunama families athembele kubameli. Abameli banezingane, banama parents. Awukwazi baba ukuthi mawuvula umlomo wena intimidate ummeli. No. We are not going to allow you nto le. No. Ummeli baba naye umuntu womthetho. Yabona kufana noma ufuna incwadi ezosayinwa, mayisayinwe ummeli iyasebenza leyo ncwadi. Mayisayinwe police station iyasebenza leyo ncwadi. Mawenza agreement ummeli esayinile iyasebenza court. Mawenza agreement isayinwe police station iyasebenza court. So ummeli ubaluleke kakhulu. Ratha, we are not going to allow you ukintimidate nokubhulisha abameli baba. Hayi mina ke baba ngenhlanhla mhlawumbe ke kungenzeka ukuthi awungazi lapho ukhona, but I wish le message ingafika kuwena ngoba nesizulu yasazi. Mangimele ngishaye ngesingisi, I can easily do that. I don't mind. It's just that nje most of my followers are Zulu speaking language, so that is why I always prefer the Zulu language when I convey whatever I'm conveying here. So njengamanje baba wami awulalela abameli ngicela baba, as much as uhlonishwa ubiza inkosi yenkantolo, nawe hlonipha abameli. Njobe lapho nje begqoke lamajazi abamnyama baba, kusho ukuthi bathwele amandla, banesithunzi abasithwele. Ungasehlisi isithunzi abameli. Ungasehlisi, ungadlala hide and seek nabameli, because we are watching. Mhlambe kwenzeka imistake ukuthi kuvunywe ukuthi televiswe icala kasezomeyiwe. We are watching. Ratha, you wrong baba. Wrong lapho judge. Wrong. Lento le baba yenza manje abantu abasola sengathi wena ucheme nestate. So bavumela thina. So bavumela abantu abasola leyo nto manje. Akukwazi mfowethu uma kuthiwa icala elifike my present case liyapresentwa laseliyavezwa mase kucaca ukuthi lelo cala lalikade lingekho. Wena base ufuna ukuthi uqashe. Makuthiwa exist, ufuna ukudlala manje isingisi, amagama esingisi. Uyabona ukuthi hayi not ukuthi al exist kodwa likho registered. Uma linga registiwe kulokho nakho. Uma linga registiwe baba ka SAPS, ayikho lonto asikwazi thina ukulalela kudlalwa thina uhide and seek baba. Noma ubani okhuluma ukuthi hayi you are doing good baba, this is not good. Mina nje as King Bhakanzama mina ngisana 44 Rocky Ridge. No one can ever intimidate me.
and no one can ever bully me. As a result, angifuni ukubhulishwa abameli. Ayonto encane kufundi lo baba. Kufundele kuyobhulishwa. Omunye baba, ihlangana phi indaba yokuthi uneminyaka u8 enkantolo? Because enkantolo akusebenzi ungakanani, kusebenza ilaw. Ukuthi wena uyacomply yini ne-law or not. Ukuthi una 8 years kuhlangana phi enkantolo. Hayi ngeke ratha baba. Mhlawumbe aze bakutshele ngami. Aze bakutshele ngami. Kaze bakutshele ngami. Siyabuka phela, but iqiniso siyalazi ukuthi labantu ababoshiwe beboshela ukuthi babulala uSenzo Meyiwa, akaze bambulala uSenzo. Akaze bambulala uSenzo. But sifuna ukubuka ukuthi wena njengoba uguga nje ratha uguga neqiniso yini noma uguga namanga. Abafana abantu. Khona umuntu othi beguga kuguge neqiniso. And mina ratha lento yenzayo izokwenza amakhehla ngingawahloniphi ukuthi amakhehla ayatheka amakhehla namanga. Lento yenza kumshololo angithandi. Angimazi umshololo asikaze sihlangane but angithandi mina as King Bhaka lento yenza kumshololo. Angazi ratha because lapha ecourt nawe uyasebenza. Lapho uyasebenza. Angazi noma kumele ngiblame wena noma kumele ngiblame istate esikubuyisile. Uyayishola wena ukuthi umdala. Kodwa manje uzophatha icala elidinga umuntu of fresh minded nomuntu ongenama emotions nomuntu apply ilaw. Wena usabisa ukuthi umdala una 80 ihlangana phi kwilaw leyonto. Mhlawumbe ungangikhothela ukuthi kwilaw ikhona into ethi bengabe usumdala ufuna ulalelwe noma uphuma kulayini. If lonto ikhona kwilaw, court it for me, then I will respect. I will respect. Right, I'm not happy. Mina ngiyabahlonipha labantu abanamava emphakathini. Futhi ngiyabahlonipha abantu abanama experience ento ezithile emphakathini because sifuna ukufundisa youth ukuthi ayikhulu izibe ngangawe. Sifuna ukufundisa youth ukuthi ayibe namava. If you did it, then the youngsters can also do it. Kodwa baba ngeke baba from now hlonipha abameli. Mawungafuni ukubahlonipha abameli kuzonyiwa baba. Leli cala lakho solithatha silenze content eka TikTok. I-content ku YouTube, content ya ku Facebook. Mase silenze content ngeke uzukwazi ukuyimela. Zoshintsha lento. Ngeke ratha. Phela gcinani la siyabuka nathi. Awukwazi baba ukubhulisha abameli. No. Asibahlonipheni abameli madoda. Akumnandi ukufunda. Fundela ilaw is not easy. Abaningi bayibalekela. Yabo, abaningi baba nama drop out. Akumnandi ukufundela ilaw. Awukwazi ukufunda baba ube neziqu uhlakaniphe bese uzotshela ukuthi awulazi igama. Awulazi igama and it doesn't exist. Utshela uadvocate ukuthi doesn't exist akawazi. Uspela spelling ukhuluma a wrong pronunciation. Ungakusho ukuthina lokho. But awukazi utshela advocate lonto baba. It's an insult, bra. Hayi ngeke ratha futhi nabakusupportayo futhi msuni onyoko. Abakusupportayo futhi msuni onyoko nonke. Ngiyaqala nqa ukuthuka inhlamba mina but nginyanyile. Abasupportayo arabish loyana ukubhulisha umuntu wesifazane ekhuluma iqiniso ethi lento baba I exist kuma files na kwi case yaka SAPS and akusho yena kusho umseshi uzombhulisha ufuna ukudlala umqondo ngo exist no register. Hayi suka baba mhlawumbe sikuqiniso thina asinendaba izothina judgment but siyazi mina kakhulukazi ngiyazi ungangibuzi ngazi kanjani but ngiyazi laba abantu abalazi icala laba boshiwe cala abalazi kusadlala ngefamily kaMeyiwa nje futhi nawe ndimo udlala umqondo udlalayo wena Thathuratha uhlukumeza abantu bakaMeyiwa. Lento yenzayo nje baba umndeni yawuhlukumeza abalandeli abahlukumeza izingane zikaSenzi yayihlukumeza ezimthandayo hayi ayithwethuliwe angikhulumi ngengane zathwethula zikaSenzo mina ngikhuluma ngengane zikaSenzo ezimthanda for real uyazihlukumeza ratha asihlukumeza ratha. I'm not happy uzoba idlo senjani idlo sehlukumeza abameli baba. That thing was not called for. Angizazi inyathela abazozithatha omshololo but you are out of line bra. Out of line. This kumina nje baba ngiyakubonisa. Mhlambi ithoni yami ngathi ngiyalwa mangilwa obuza ukuthi ngilwa kanjani mangilwa. I'm not happy. Mina ngivikela umphakathi mina. Engivume nakuhlukunyezwa abameli. Ngivume. Ngizoyidedela mina inkunzi ezama content creators. Isike zidiscuss lento yakho. Ngizozidedela inkunzi mina. Khona inkunzi ezihlakaniphile la ezama content creators. Akayikhuluma ukuthi udlalani ngabantu. Hayi ngeke baba ngeke. Hayi ratha
makuthi khona wakudla kuphalaze makukhona hayi kuphalaze baba kagaxelisa manje ayibaba ukhukha kambi ngeke baba uhlukumeze umuntu besifazane phambi kwethu abantu besifazane bahlukunyezwe enough la ngaphandle ngeke ngisavuma mina phambi kwethu izithuli ingane yabantu ithuli ithi ibuke ibone ukuthi ayibona naku ngeziwe isilima lana hayi ngeke madoda abangayibona nje ngikhuluma ngaba azoyibona hey ay ibheke nawe mfethu ku Google wakho noma ku TikTok wakho noma uthi Jaitu Ratha bullying imshololo uzoyibona hayi baba ngeke baba no valani ingcono singaboni kunokuthi sibone amasimba vali singaboni ingcono asingaboni ingcono we are not going to allow you to bully other professional people. Omshololo are your learned friend. Those people they are called learned. Those people are learned. Awukwazi ukuhlukanisa ukuthi hayi wena learned but wena experience but you are all learned. Hayi ngeke baba hayi ngeke hayi ngeke man hayi ngeke hayi ngeke phela masingasukumba bafethu izwe lizoshona ehlathini nje sibhekile nje sho ehlathini izwe angeke sivume lonto Malema ngiyeza kuwena baba nawo Malema njengoba ngithula mangiyisilima ngithuli ngoba bengikukhonzile and ngikukhonzile ngisafuna umqondo wami Malema usanyakaza ukuthi lento yenzayo lento yokuphambana nehlobo uyenza ngamabomu yini yabona mfethu ayikho into enzima ukuswitcha from ekumkhonzeni umuntu to ekumboneni ukuthi akayona lento cabanga ukuthi iyona obuza kuyithandana mina Malema manje I still believe in you Malema ngitshela mina I still believe in you kodwa inqubo oqhuba ngayo as we speak I don't understand it show mina uKingpark show mina baba show mina angafuni ukukhuluma ngisazokhuluma kodwa mina Malema because ayikho into engihlonipha njengabantu njengoba Malema wena Malema upresident wena weqembu EFF upresident unama grand forces angena asha door to door campaigns and now local elections are around the corner and ama ground forces now ayafuna nawo endaweni akuyona ukuthi kube yiwona awinayo ezama EFF wena wenzani wena angafuni ukukhuluma ngisabuka nje kodwa mhlambe abantu abangazi bama EFF bayangibona slowly ngiyashintsha awuwazi baba ukuphambana nento efunwa abantu bakho le South Africa ibona abantu bakho ngoba ama EFF kwimanje agcwele wonke umhlaba le South Africa abantu bakho baba angikhathali mina ukuthi ipolitiki yakho uyifunde kanjani uyidlala kanjani ubukani in future akusebenzi future sikhuluma njengamanje khona umuntu olambile ekhaya njengamanje umsebenzi wakho uthathwe yikwelekwele unjani wena hayi Malema ngeke mina ngakafuna ukukhuluma but ngizokhuluma if it push me to that particular corner futhi bawushintsha wenza kahle ngizokhuluma futhi Malema kodwa manje let me keep my mouth shut because ngikhonzile kakhulu futhi ngoba mina ngiyawazi amandla akho ngiyayazi wisdom yakho angilona ngixoke mina bathi abantu uyabheda Malema nami ngithi uyabheda cha nona ngiyenze le nto mina ngiyayazi ipower yakho ngiconfirm kuma level ahlukahlukene from my own side kodwa le hayi angidida baba awukwazi ukuvukela abantu bakho mawuye Cape Town khona abantu bakho Eastern Cape khona abantu bakho KwaZulu-Natal abantu bakho Limpopo abantu bakho Johannesburg abantu bakho uthi abasebenze kanjani abantu bakho kule wave ekhona uma wena uphambana ne wave ngoba akushiwo la nathi ngesivumele into ethi akuxoshwe abantu babanye amazwe kodwa leyo ukuthi akuxoshwe abantu abangenawo ama permit for sake abahambe abangenazo imvumo fuseka abahambi ngoba mina kusasa angikwazi ukuvuka ngithi ngeAmerica angikwazi ukuvuka ngithi ngiya eBrazil angikwazi ukuvuka ngithi ngeMauritius labo nje baba labo ke zibambileke inkunzi lapho ngizwe emchunu nophakela umthakathi nodadewethu loyo tshela mina
hayi Malema ngeke baba angafuni ukukhuluma ngoba mase ngikhuluma kodilika into ngazeJericho mase ngikhuluma ngalento ngisafuna ukubona kahle umqondo wakho ukuthi ilento noma uthakathiwe mawuthakathiwe ke ngiya understand sizola nomthakatho okuthakathile kodwa awukwazi ukuphambana nabantu kodwa thina ngeke sivume nje asilwela abantu thina silwela abantu thina that is why mangezo live ngikhuluma isiZulu ngoba ngifuna ukubazi kahle shosho abantu engibalwelayo mina ngikhuluma isiZulu nje ngifuna ukubazi kahle shosho abantu abangilwelayo abantu abamnyama abantu engibalwelayo omnyama ngazwanga isiZulu kodwa waseningizimu Afrika one day ngizosikhuluma isingisi one day ngiyamhlonipha naloyo kodwa Malema ngeke baba ngeke baba kubenzima ukuthi sithi akuhambe umuntu ongenamvume udefende utsheke ukudefenda urabishi hayi ngeke baba ngeke angafuni ukukhuluma mina mase kukhuluma mina baba ngizoanalyze lento analyze lento but I still believe in you mina as King Bha kanjani as a result angijabuli makhona umuntu ozovela adonsa igama lakho noma ikanjani kodwa ngeke baba ngeke shintsha umshofo baba shintsha ithoni shintsha ukukhuluma mangenjalo kuyanyiwa baba shintsha ukukhuluma baba hambisana nabantu bakho baba hambisana nama voters support ama ground forces baba la ekhona isono kabi mfethu umuntu aqhamuka egqoka isikipa se-EFF athi beqhamuka bethi abantu we engashilo lutho omunye uza nento enhle kodwa akasakwazi nokuyithula into ayiphethe sebebona isikipa azama ukugoqa bandle emphakathini umuntu agoqa bengathi bayezwa abantu ungene wena ku National TV uvela umosha into ayigoqile umuntu ngeke Malema baba xhola ngakufaka nangisikisa uKing Bha kanzama lo mangabe ukuthi mina ngena ka lensizwe ecashwayo mina ngise number 44 Rocky Ridge Road eHillary umsebenzi wami ngumela umuntu umsebenzi wami Jathu Ratha lapha eJohannesburg baba ngeke baba I'm not happy awukwazi ukubhulisha abameli baba nengane zethu thina zenza amalo ngeke ngifundise ingane mina kanti iyobhulishwa umuntu omdala ezisho ukuthi umdala siyaguga ngendlela efanayo but angingagugwa ngendlela yokuhlukumeza abanye abantu siyayazi lento ivika kuma families khona ubaba amadala abathi babeguga baxova izingane zabo uthothi izingane zixova umzali ukugila umzali manje useyixoke emndenini wakhe sike sivume thina lento yenzeke lapha National TV makuthi state sakhetha umuntu orong ukuthi abe yijudge la ayilungiswe le nto ayilungiswe lento baba ngeke Jathu Ratha khohla baba khohla kusuka namhlanje azi ukuthi we are there we are watching awukwazi baba ukwenzela yakho wena nje lalela bese uyangena wena la ungena khona futhi wena ungenela ukucaciseleka and uyabalansa ucaciseleke ngapha ngakwi defense team uyacaciseleka uphinde futhi uzocaciseleka ngapha futhi ngakuma prosecutor nakhona uyacaciseleka la unga understand khona awuyena ummeli wena awuyena ummeli we state ngenhlanhla ke ngiyakwazi uhlakaniphile uzongizwa futhi mawungizwa lento I believe ukuthi izongena ushintshe baba ngeke baba khohla mangenjalo kuyanyiwa hayi mangenjalo kuyanyiwa baba ngeke siyivume lonto thina sifuna ukuthi thina baba lento nawe ube sober kule case okuyona ngoba le case okuyona yamanga le case okuyona abeka usenza kabulawanga yilabo abantu ababoshiwe amanga le case leni fuck amanga le case le siyabona phela thina ijudge njalo hloko bona amanga lifuna ukudefend amanga this is all lies bra amanga lawa labantu ababoshiwe bonke benziwe impatha labantu baba bathathe isifoni ngenkani hayi suka noma kufika ubufakazi ukuthi hayi kunento iyafabricate akumele ilalelwe ngoba amanga amancane a result amanga amakhulu yini nje engayazi lonto ukuthi makukhona amanga amancane lamanga amancane kushuthi lamanga result amangena amakhulu ayingakhona amanga abukhona amanga hayi ngeke badla hayi ngeke mina hayi aningixolela bafowethu ingixolela ngizobuya ngibuye ngenze kahle live wami lokufundisa abantu nokukhombisa abantu indlela ka spiritual nokusiza abantu ngoba akekho umuntu engifuna ahlulwe ephila nami hayi ngifuni lonto mina King Bha kanzama igama lami ngeke ngivele mina ngiyogumba idaba ngathi ngisidididi ngingenazizathu beke ke mina ngakho izindle engaka ngingenazizathu power bingitshela nanama ngingashithi Ratha awukwazi ukubhulisha abameli ngicela from today bahlonishwa abameli from today ahlonishwa amaphoyisa emsebenzini wawo hlonishwa nje baba you can't bully abameli ngeke baba ngeke